Mshushisi. Asikho isikhathi sokunginika njengamanje. Ngiyathemba ukuthi uma siqeda ukunikana le mali ayisekho into yokuphinde ihlanganise. Kunjalo. Nginike nje izinkulungwane zamarandi bese ngiyaphuma kuwena. Oh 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 oh. Imali engaka mshushisi. Kanti ufuna ukuthenga ibhanoyi yini nami? Phela mnumzane, icala lakho belibucayi kabi. Belingasale livale shi phakathi ejele. Lo mshushisi lo komele leli cala ke ngilibikele yena-ke umseshi. Ingasho. Hey inhlanzi ishelwa amanzi ke manje. Ayi noma kunjalo kodwa isigidi ezingaka. Ngiyathemba ukuthi ngeke siphinde ayikho into esizophinde. Ya, uyindoda eneqiniso. Ngiyathemba nangelinye ilanga uzokujabulela ukusebenzisana nami. Kuhleke uma kunjalo. Hey, sekumcacela ukuthi ke laba bantu laba kade sale befumbethisana. Yize nje umseshi engalithona lelo licala leli. Yibo laba bantu loyo. Umshushisi wethu. Hey, unamanga. Hey, ngibabambile. Inhlanzi ishelwa amanzi. Akukho kwenzeka ubumnyameni ongasoze kwavela. Hey. Utsho kodwa nimbonile unanga. Hayibo kanjani? Ay kodwa nje lami isunginyanyisa. Hello, handsome. Ngicela ukudansa. Yebo siyakwazi. Hambani odanselani le ngifuna ukukhuluma nalo sisi lo mnani nayi ngemali eqeda lashisi la. Hayibo Chom, uba uthe sifuna imali yakhe lona. Chom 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 ungavumi, ungavumi Chom. Hayi bo usijwayela lo. Sijwayela kabona. Singekho kusidingo sokuthi ukhulume nabangani bami kanjena. Awu ngixolise Gorgeous, igama ngiqhubela ngicamsile. Ngisogojisa mina bantu. Awu ngiyajabula ukwazi kahle. Bengingathokoza ukuthola inamba yakho. Angifuni. Uma ngingathola ukuthi mangifuna. Angazi mayithi uyabonana nje la emgaqweni. Ngingajabula ukulanda siyajabula. Awu usungilanda ngemoto njalo eyi babhaqela ilanga liyashisa. Ungambe ngeke. Hayi. Uthando nginikile kodwa bedlala ngisolanga amakhulu bengasenalo lwami uthando izenzo zazingifakazela kwala noma usenkhala ngincenga kodwa wonke azibuka nomoya bese kucaca ukuthi vele akasangifuni isithandwa sami. Cela ukwazi inkinga yakho mangabe khona engenzele iphutha iphutha sengalungisa sengikhathele ukhala njalo uyazi nasebusuku angilali lokuthola abangani abashona usungibona njengesilimi kwangamele ulahle uyazi inhliziyo yayo iphakeme udlala uthando lwami inhliziyo. Sawubona mshushisi. Uma uzongixisha ngemibuzo, ngicela ntombazane yakho abanye angazi lutho mina. Vele wazi lutho wena mshushisi. Yimina owaziyo ukuthi wena ufumbisana nobaba kaMseleku. Ngecala lokubulawa kwentombazanyana yakwaGwamane. Eyabulawa uyi ubaba kaMseleku. Wena ufumbithisana naye imali ngimbonile. Insangu ungayibheki ngoba izokwenza izinto ozenzayo. Kanti-ke le nsangu le iyangisiza ekutheni ngithole ukuthi wena nobaba kaMseleku niyafumbithisana. Ufumbithisana nesiphulamthetho esabulala intombazane yakwaGomane. Kanti-ke le ndaba ngisazoyihambisa kumseshi uKhumalo. Ngihambise sonke istatement esigcwele ukuthi wena nombaba uMseleku niyafumbithisana. Indaba yakho isiyoxoxa ngelinye ilanga. Uzohamba namakhe ehlane imali usikuphika ubheke ematshwaleni intombi yovisa impunzi inhliziyo yayibhekene khumbula wena uthi uzongibheka. Lalela-ke Toroyo ntombazane yami. Into engikubizele yona la, ngifuna ungitholele bonke ubufakazi kulabafana bakaMseleku. Kakhulukhulu uyambona lo kuthiwa uQaphela, ngiyamazi uyawathanda amantombazane. Ngifuna nje ukuthi umsejuse akhiphe yonke into abayenzayo, lemikhuba emibi abayenzayo. Ngifuna yonke i-information ngalokutshontshwa kwalezi iy'moto eseyilahleka la elokishini. Ngiyakuthemba-ke wena ntombazane yami ukuthi uzongenzela lo msebenzi ngendlela engifuna ngayo. Sikhathele labafana bakaMseleku, sikhathele endaweni. Bonke abantu bakhala ubumayemaye ngenxa yabo. Abasihlalisile kahle. Ngiyakubona-ke wena-ke ukuthi uzoyiyenza lento engiyifunayo. Yingakho ngichuze wena ntombazane yami. Uzombambela eduze-ke lo mfana yezwa yini? Ngifuna umbambele eduze umsondeze. Umsondeze ezwe wena. Yonke into azobe eyikhipha uyayirekhoda. Yezwa sisi? Njengephoyisa eliqavile-ke sisi. Ngifuna ukuthola bonke ubufakazi. Angifuni ukwenza umsebenzi wami ngingenabo lobufakazi obuphelele. Wena into ozongenzela yona ukuthi ubuthole bonke ubufakazi ukuze sikwazi ukubabopha. Into encane kakhulu leyo ma. Ngakwenzela mina lo msebenzi. Hawu. Hayi ntombazane yami, ngikuthathe ngoba ngikuthemba. Yingoba bengazi ukuthi uzongenzela kahle lo msebenzi. Khululeka ma. Umsebenzi omncane loyo, amanzi amancane. Ngakwenzela lowo msebenzi sasa lokhu kusayo. Eske. Yebo sikhulu. Yayibona indaba le yalentatheli lelokhu ifika lapha. Ilokhu izobuza imibuzo. Hawu usho lo mxhiliba lo lokho ebangisicefe. Ya sikhece. Ngisho yena impela. Ngifuna uqede ngaye namhlanje. Lingakashoni. Hawu sikhulu sami sukela nini ungangithembi. Ikhululeka ngizolifaka lonke ikhasete enyameni. Ngakho-ke sikhece. Yiso-ke isikhece sekiki lesi engisaziyo. Hamba-ke wena umsebenzi. Hello gogo Jeff. Ngisacela ukukhuluma nawe. Nginishisa kanje baba. Ngikhumbuza u-Angela ke sis. Irak, ngisacela ukukhuluma nawe. Iy'ngane ezinhle njengey'landa ke nami. Hawu handsome usubuyile. Hawu. Hey, hayi cha hayi nawe unesidina bo. Hayi. Hayi. Eh, eh. Suwazi uhandsome wena. Hawu futhi. Wena mfana usukulokhu ngifensa la. Hawu ngiyaxolisa bhuti. Hawu kodwa yini wayini umoya wakho umuhle kanjena? Ubona umfana omuhle no okuzapha ukuthi kona umfana omuhle. Hawu. Wena mfana usugcwela kabi. Yesha ama push up wena mfana la. Wena mfana uzwa. Uthe shama push up la. Hawu bhuti. Uthe shama push up la yewena. Awuzwakali. Hey bhuti omdala wa. Yewena manje. Bhuti. Manje. Shama push up la. Baba ngitheni? Yona mfana ukhala kanjani uma ukhala kanje? Yabo uma ngikhanda isotsha nyu nyu nyu. Ela nyuka wena wena. Awusehamba la. Hayi baba ungaphindi uyenze le nto le. Ayabheda. Leyo nto yenziwe. Ngicela ungaphindi uyenze. Irak. Awu usungilanda noma ngifuma esikoleni. Awukufanele ngifuna ukukhombisa phela ukuthi ngimisele kanjani ngawe. Yabona. Awu maye nama inhliziyo yakho ayifuni ukuthi ngibophele kanye neyami. Qaza ngithembisa into eyodwa. Noma yini for wena nkosazana. Ungithembisa iqapha yami ukuthi awusoze waphula inhliziyo yami. Awu ngiyakuthembisa mama. Ngiyakuthanda bengisafuna ukubona ukuthi umuntu onjani manje ukhombisile ukuthi usebenza. Awukhululeka mama wami noma yini. Sobonana. Eh ngiyakuthanda ezwa. Nami ngiyakuthanda ke qaphelani. Awu ngithande kahle mama. Hayibo kuyini isimele sisiphi umbrella? Ma. Eish, Chomani ngiyeke yo. Hayi bafisa ivedane yaqoma le ngane. Hayibo. Awu ngempela nazi. Mfethu. Ulwandle mfowethu. Siyawina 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 siyawina. Ithole yodwa la. Yasimuli phela. Mfethu. Uthi umsinqomile ke lo mfana wenze kahle. Azivele sihambe bafisa show. Azisho, azisho. So celebrate. Hey mfowethu isikhulu, kulungile isikhulu. Ehe ehe naye. Ngizoqhamuka nje mama mina ngithangatheni. Okay isikhulu. Uyaphila? Oh. Nkosikazi. Awusabona baba. Uyaphila kodwa msele. Ngiyaphila nkosikazi. Hayi kuhle baba. Kwenze njani nkosikazi? Hayi bo. Hayi ngathi ubugebengu buyanda impela la endaweni yangakithi. Ubugebengu Hayi bo. sekwenze njani manje? Sekuthiwa kutholakala intatheli futhi. Etholakala ishonile. Kodwa nini itholakala abantu abashonile vele la endaweni yangakithi. Uyabona kodwa ukuthi asisaphephile neze-ke manje. Intatheli. Eh intatheli baba yini kwangathi awukho right nje uma ngikhuluma ngale ndaba. Hayi hayi ngi-right nkosikazi ngi-right. Ukuthi uyangithusa. Hayi. Nkosikazi, ngiyayizwa le ndaba okhuluma ngayo, kodwa ayi, ngisaphuthuma amabhizinisi ami. Into zami zingimele nkosikazi. Sala nkosikazi. Wena meya, angiphi into yokuphuza lapho sesingafa gonyiwa, nelanga liyashisa la ngaphandle. Yebo ma'am, ngizokwenzela. He, ingabe yini lethusa ubaba ngale ndaba ndilowaziyo? Ngiyabonga. Suzowafika mama. Ngathi ubungizile phela. Hayi, nami bengingasawazi nje nokulala kahle, ngifuna ukubonana nawe. Eyi, kona-ke vele kunzima ukulala ngibona ngumuntu wakho. Awuzomuhle into namhlanje. Ngiyabonga. Ngigqoke kahle. Yikho nje ukuthi bengikukhumbulile, sithando sami. Nami ngikukhumbule, Lwandle. Yazi bengicabanga la, mama. Yini, sithando sami? Kanjani namhlanje ntambama ngibuye ngizokulanda, uzongivakashela lapha ekhaya? Ya, ngizozama ukwenza iplani. Yazi bengajabula, sithando sami, uma ungenza njalo. Hayi, khululeka babazi, ngizokwenzela. Siyakwenza kwenza. Uyawubuke nje. Asho ukuthi kwakufasa isishimane la. Hey mfethu, ngiyenza ngoba nangu lo muntu uyoze afike. Hey. Yini, akasakuniki yini kahle lo girl wakho? Awu, sho lo wakho lo noshwapha ungenanto yokuhlala, hayi kahle wena. Awu phela kahle-ke wena, ayikho phela into engizoyenza. Engizoyenza, ngizothatha nje lesipana nesigcwalise ekhanda. Awubambe nangu-13, ayingathi uyabheda lo. Awubambe. Eyi, ayi, nomnikazi wale moto uthi uyilanda nini ngempela mfowethu? Hey, angazi mfowethu, kodwa nje bona kumele sisheshise. Unekhanda eliqinile mfowethu, uyamazi nje nawe. Hey. Ngimaserise kanjena. Buka la mfowethu, ayikho into ezolunga. Yazi le moto ifanise nani? Intombi Nayi yakho flat, yalapha nayi section flat, awubophe lapho. E. Bamba la. Ngiyizwa nje ukuthi ngithini kuwe. Imoto esidakwa impela nje. Sidakwa impela, esaqala kudala ukuphuza. Ah, phela imoto uma ungayithenganga vele uyayichaphaze nje. Imoto lefa. Uyayibona la le njini irovuke kanjani la ngaphansi? Eyi, ngiyibona mfethu, akuhlangani. Hayi hayi. Yabo imoto kushela ikhehla. Akayigezile, akayenzi lutho. VW wonke. Ya bafana bami. Eh, njani mfethu? Hamba kahle. Ngabe niyaphila? Siyaphila. Hamba kahle konke la. Uyabona la mapayipi lawa kanjani manje? Manje mfethu, ngoba uwe phela uphethe isipanye lesiright, ubukhamisephi? Ya, uthi ngibona manje. Uqakazisa nawe la. Hayi wena mfethu, usumosha la. Lento oyenzayo manje, uyabo wenze njani manje? Kumele siqale phansi. Hayi, yenza wena phela ngoba ubaqwe. Bamba la. Buka la, buka la. Hayi, wonke nje amapowder agceka la. Hayi, isipanele lapho. Yabo mhlawumbe uma singashintshana nendaba ukuthi usikhuluma ngayo la mabhawodi. Topic engconywana mfowethu. Iyangilimaza mina le. Ngeke phela sifake topic yentombi. Nginenkinga la, kunama-client afuna imoto, ngifuna noma zibe ntathu nje mfethu, kuyaphuthuma, cela ungitholele. Awu kodwa Sibindi mngani wami, yazi senze njani? Asilinde uqaphelani. Enalabafana benza kancane. Yazi kumele ngabe sikhuluma into ecacile nje nabo kuyimanje. Iya, ngibabone impela abafana. Hey wesikhova. Ah, futhi Awubize awuhlanganise izinsizwa lapho, kunodaba kumele sixoxe nje, kuyaphuthuma impela. Lokhu uvula into ongazazi. Uyazazi. Yikho nje bekhokhela imali encane. Sime ngani esikhulu la ngaphakathi, imali yangempela. Yekani lo dodi. Cha, ukuthini mothumele ngempela mfethu? Siyeke, iyakuhlula lento oyenzayo. La ngayiyeka lento, ngiyogida umaskandi, shiya phansi. Noma senikhuluma ngemali. Phela wangena phela nawe senze ithuba. No, lalelani ke madoda. Lento kanje. Ngifuna sitholele uSibindi la imoto. Sifuna noma imoto ezintathu. La siyangena siyaphuma, akuchitheki igazi. Akukho umuntu alikho igazi elichithekayo njengamanje. Ngiyakhuluma nawe namfana. Thula. Yabo njengamanje kwachitheka igazi, icala lakho lelo. Asingene lapho thina. Sizwana madoda. Makhishwa ibhamu madoda. Kobe sekumele kuphoqeleke ukuthi nani nivikeleke. Kodwa njengamanje inhloso yethu thina ukuthatha imoto siphume kanje. Ngalelo langa ke awulali nomuntu wesifazane. Niyazi ko isikhathi sokufika la kumele kuzogqunywa umfana afakwe itsheni impela kuplastic angaphumi ngempela. Umuntu wesifazane uthintani naye? Inyama engulube futhi ngeke nginiphindele into eniyaziyo madoda. Sizwana kodwa madoda. Siyakhala, siyakhala ngempela. Naso. Wathi phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Phakamisa inombolo. Phakamisa inombolo. Iyo, sangena abafana bami ke manje. Sokhanda imali ke abafana bami ke manje. Phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Bathi phakamisa usefe. Yebo. Nombolo. Ubani obekaqala jive phakamisa usefe. Bathi impi yamasosha. Impi yamasosha. Impi yamashangane. Impi yamashangane. Ubani obengaqala jive phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Ngiyathemba bafana. Phakamisa usefe. Phakamisa inombolo. Phakamisa inombolo. Bhuti man, uphuma. Ngibamba kanjani lapha nje? Sibonile isikhathi. Angithi ubaba uthi angidlule ethaveni ngibheke isitoko ukuthi sihamba kahle. Umtshelanga ngani ukuthi iziphi inhlelo zethu zanamhlanje? Mina senizoxabana manje phambi kwami. Hayi ukuthi naye. Ukuthi naye. Mani. Mdala kodwa akacabanga. Angisawazi umsebenzi. Uhlulwa into elula. Ngiyasho ukuthi bengisuke Akuyona into esizele, akuyona into esizele. Akuyona into esizele la. Landela. Akuyona into esizele la. Hayi ukuthi naye. Naye. Bafana Ngigcina isikhathi kanjani? Bafana bamsele. Bafana bamsele. Bafana bamsele. Bafana bamsele. Ngigcina isikhathi kanjani ngithunywe ubaba? Ngitshelile nje ngathi Hayi kanjani? Ngithunywe ubaba. Ubani omdala? Ubani omdala? Ubaba omdala. Uyena umuntu kade ngithunywe. Imina omdala la. Ngeke ngilandele umuntu omdala ngiyakubaba. Imani. Yazi futhi yini? Futhi ngihamba mina. Mana, umsebenzi. Angutjho yabona. Umsebenzi. Yabo into enzini. Hayi Yabo into enzini. bengithunyiwe. Angithi Into ekumele siyenze. Bengithunyiwe. Ngenze njani? Namanje, Ngithunywe ubaba namanje omdala. uyakhuluma, namanje Hayi, uyakhuluma. Okay. Namanje uyakhuluma. Sengithule. Namanje uyakhuluma. Sengithule. bafowethu. Hawu ntababo bafowethu. Eseqonile. We got a party next door, yeah. Nigga, right along, yeah. You pull up in my party, nigga, better bring your hoe, yeah. You pull up in my party, nigga, better bring your hoe, yeah. Nigga, right along, yeah. Nigga, right along, yeah. Party next door, yeah. Nigga, right along, yeah. You pull up in my party, yeah. Nigga, let's go. We got bitches on the floor. I got bitches on my floor. Everybody knows me, so you better stick with me. You better stay on my side. If you want more, with me, yeah. Nigga, let's go. Let's make a mic. Let's go. Everybody Angisho ubaba uzokhala la. Bakhula isinsizwa. Mshini. Let me take it to the floor. I'ma bust it through the Double boy, floor. suka, suka. Hayi bafana nisebenzile nisebenzile. Hayi ziyakhala ziyakhala. Shoda one, shoda one, shoda one man. Shasha wathi kuwe. Ayikhululeke ngifuna emsinga ngifuna igaba ngifuna lohleka ngifuna nje isipani sami phela. Bafana anibalekele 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 hayi amadoda anibalekele anibalekele anibalekele. Ngizoyilungisa ngizoyilungisa mina ngizoyilungisa lezi zinto. Anibaleka anibaleka. No sleep, you might think a nigga on nudes. Only need the bitches to party, don't need the dudes. But I don't like being around them cause they fuck my mood. Lot of people hate me, they really think that I'm rude. They hoping I will make it like Mayweather, I never lose. Miss me with that bullshit, I only want nothing booze. When I enter city, I only ask for the food. And I gotta make it cause I gotta pull the proof. Once they by the cops, cause I'm really busy. Why you hating on me, you niggas are really cool. I be zoning out, I'm the highest. Kade kulindile le radio kanti indaba kwenze njani? Ngisabambekile sithando sami ngisalibe lo ma. Ngogala isikhathi esingakanani nje usufike late kangaka? Impela isithando sami. Ngibhekana nakhe ngisambe nje manje ngoba noma apha uyathetha. Hey. Hayi sidumisa imoto sihambe. Ngiyabonga kakhulu umculo esitolo esinezikomnandi kakhulu ku-JJ simshayela izandla. Manje anifuni into yokuphuza. Nifuna ngiswa kuphela. Hennes, waiter, can you please come here? Sanibonani, khona bengangitholela kona. Can you please have Hennes, like Jägermeister? I'm sorry, we don't have a Jägermeister right now. We have Black Label and Hennes. Letha noma yini sisi afford. Letha ebhodlela olithembile lapho mina ngumswepeni. Yes, honey. Ngizovala futhi yonke le ndawo mina ngentshela. Abo nihleli nomswepeni. Asibey. Ukhona umswepeni la. Baletha vele kababa. Okay, ngizotholela khona manje ngiyabuya manje. Sheshisa honey. Hey, kanti nalo waiter akaqhamuki yini? Waiter! Hey, umswepeni wathengile ngabhodlela baba. Azo, yabo mina ngentshela ivalele ndawo mina ngumswepeni. Kababa futhi onke nibone la. Kababa nezwe. Swepeni, swepeni, swepeni. Swepeni, swepeni, swepeni. Yabo uma kukhona mina ngifuna kucace ingabe ngathi semngcwabeni nje mina ngifuna niphuze nezwe. Amasuka la ngonikhombisa izulu elincane ngempela. Ngihamba nobani? Sonke. Khona kumele asale. Okay, ubani ozosala? Ngihambe nobani mina? Sonke. Lencane. Ngisegoli ngenyawo. Usuka yini madoda? Ah. Wadlulwa nje wadla. Wadlulwa wadla. Wadlulwa wadla. Yes. Hey, hayibo simakade hayibo. Sorry, bhuti mina ngibonga ngoyikhokhela. Oh, manje muzungujaha. Ngitshela ngathi indawo kababa le. Uzobona ekuseni. Musuku yabona ngizokuxosha. Yeah. Sesiyahamba. Khona umshini lapha. Manje ngivule imoto. Isilwane somhlolo nje. Vula isilwane lapho ngingene. Awusu, awusu. Angene lapho ngimumbu. Omunye ezohlala nami. Mina ngilumani. Ke siyobona izulu elincane. Yabona imoto eziphelele ngilethele zona kushoda nje imoto eyodwa ukhona usisi uhamba ngonyawo le moto njalo emgwaqweni wenumber 7 noma ngo-8 njalo nje ntambama uyahamba 7 to 8 lapho kusuke khona uhamba ngonyawo le moto nami. Mama ngiqinisile ukuthi siyayenza lento. Kodwa wena mawuzongithembisa into eyodwa nje. Akhululeka mama ngikuthanda. Qaphelani, qaphelani. Yo, yabo isikhathi sihambe kanjani, qaphelani. Uzongibulala umawe ma. Ekuseni kangaka. Qaphelani ngiyahamba manje uma uzongithethisa ufuna ukukhuluma kunjani-ke kunamanje? Hey baby sithukulana. Hayi ngeke ngiyakush. Baby njani? Ngiyaphila nami. Hayi ngiya-right. Ngiya-right ukuthi manje uphaphala izinsuku ngiyazi nje phela. Oh, usase-busy? Ubuye ngifonele. Okay, ngiyakuthanda-ke nami. Sure. Hayi bo Mchomi, usuyatshona kani lo mntwana lona? Hayi bo Mchomi, nawe yazi phela, hayi bo. Hayi bo. Hayi, ushisa kabi la. Hayi bo Mchomi, nina nikhuluma okuncane. Yabona nje kagayi. Ungisile phela kubo. Hayi bo, usuye kubo Mchomi. Chomi ngithi yalazi izulu elincane. Wena mngani Yalazi izulu elincane. I-jackpot ihlekile. Ayi cha, ngithi khamba ugayi ngentshela. Hawu, ubusekhona futhi hawu Mchomi phela bengingide ngizoyenza Hayibo, hayibo. Ngathi usheshile ke mngani. Hayi phela mngani, ukhetho nawe yazi. Hayi, awukagamulelanga wena. Ya wena Chomi, yazi wena awungishiyile le ehlathini. Hey guys, manje benzeni into lapha noGuy. Benzani? Yazi vele nawe uma usendlini kaGuy vele Abantu one thing leads to another. Hayibo, So Manje mngani manje wathi ungena ke endlini kwase kwenzakalani ngoba phela ngiyamazi uyamfana mebukeka nje ngathi ususile plus-ke nawe ngiyakwazi kwase kwenzakalani ke pho. Phela nawe mngani uyazi-ke. Ayi Guy, wangithi kiss kanjani? Ilamza lakhona mngani. Yes, hayi bo, Chomi. Ye wangibamba uGuy. Hayi mngani, ye. Wangikhumula iskipa. Kwaba mnandi nje phela naserumini lakhe kunane aircon. Hayi wena Mathomi. Hayi Chomi. Ngazizwa ngathi bengisezulwini elincane. Yabona nje kwashisa nje igazi. Yabo. Hayi sisi. Hayi. Mngani, yo kodwa manje nginokuyisola nje kancane kodwa phela eyi nginabo ukuthi hayibo bekumnandi. Hey, hayi angisho lutho kodwa Chomi ujabulile nje. Yazi mngani wami ngiyambona nje uqaphelani. Qaphela mngani. Yo abafana bamsele ukushem ayi cha shem ngiyabazi yena abafana banele that thing nje na futhi uqaphela usham he's so given ngiyamthanda lo guy. Hayi Chomi uyayithanda bezinto. Sofuna uqaphela manje wena. Hayi bo, awukahle. Ngani right Lerato. Lerato. Angithi yabona kujaha izinto kunamsebenzi. Hayi nami mngani Sothini bakuthi khulele sothini. Njengoba ungithumile-ke ngithumekile ngathumeka-ke angazi noma lo information ezokujabulisa. Hayi ngathi uzana indaba ezinhle. Hayi ngathi uzana indaba ezinhle ke ntombazane yami. Zona ngiphatheleni. Ngiyabonga imoto ezivelele ngethele zona. Kushoda nje imoto eyodwa kukhona usisi wami onye le moto njalo. Hayi zimtoti ke lesi. Ntombazane yami sazosebenza mina nawe. Aphelile ke amahlathi kulabafana. Abanjiwe ke manje. Naso. Ejele. Hayi ma, makuthi khona okunye sakudinga thinte mina ungqongqoshe wezinto. Ya, yabona into la izophakamisa igama lami ngokwanele manje. Yabona lento la ngizothola udumo ngalokho. Bazolala bebaliwe labafana. Khathele bebribela amaphoyisa. Bazoke bahlale ngokuthula umphakathi wasendaweni yethu webakithi. Olala bebaliwe labafana. Naso. Muhle kakhulu umsebenzi owenzile ntombazane yami. Njalo njalo ma. Phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Phakamisa inombolo. Phakamisa inombolo. Ubani soka. Ubani obengaqala jive. Phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Phakamisa inombolo. Phakamisa inombolo. Ubani obengaqala jive. Phakamisa usefe. Impi yamasosha. Impi yamasosha. Impi yamashangane. Impi yamashangane. Ubani suka. Ubani obengaqala jive. Phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Phakamisa inombolo. Phakamisa inombolo. Ubani suka. Ubani obengaqala jive. Phakamisa usefe. Uma lapho khona man. Impi yamasosha. Impi yamashangane. Impi yamashangane. Ubani obengaqala jive. Phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Phakamisa usefe. Popo wethu. Phakamisa Ivale ntoni? Lalelani ke madoda. Angithi niyazi ukuthi kunomsebenzi esingawuqedi. Sayishaya imoto embili sekusele yodwa. Elamanqamu ngempela ke kusasa ke impela shoda ngemoto eyodwa isikhulu sisilindile. Nangizwa kodwa Ya. Okay wensizwa, njengoba ngichazela kubhuti omdala, la sifune emaphutha, asifune kuchitheka gazi, sifuna ukushaya umsebenzi oclean, sambe kanjalo sihambise le moto. Nangizwa madoda. Hayi, kuyazwakala, kuyazwakala, kuyazwakala bhuti. Kuyazwakala. Ziyakhala-ke madoda, ziyakhala, sidinga emaphutha-ke la. MTN bafethu. Sanibona bobhuti. 10 rand MTN. Awubona sebenza ndoda. Suka, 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 suka man, sijwayela kabi. Ish, ningixolele bobhuti. Ish, ningixolele. Hamba ekhaya. Lalelani-ke madoda. Ngifuna nonke niphelele ngesikhathi. U7 ukushaya usufikile uyazi ke kumele ube kuphi ngo7. Lapha njengoba beseshila ubafa achitheke igazi. Thina sifikela lapha kunomuntu omele simlinde uqhamuka eMnambithi. Bathi owesifazane mabesho. Empambanweni zomgwaqo majita thina sobe sicuthe lapho. Mayefika nje lo mfazi madoda niyazi siphezulu ngomsebenzi ziyasha. Sizwane sizwane madoda. Kuyazwakala mhlonishwa. Mhlonishwa wami, bengithanda ukuxolisa la mhlonishwa. Ngeke ngikwazi ukuthi ngiphumelele ukuthi ngibe khona. Yini manje? Eish. Mhlonishwa ngikhulelwa ingane ekhaya. Hayibo, wendoda. Ingane igula nomsebenzi noba igula nawe. Eish, sikuthi sami ngiyaxolisa kakhulu kodwa ey uma wakhe akasekho emhlabeni. Hayi wena, yazi usitshela into esingahlangene nayo la. Hayi futhi sekuphuma la. Hamba la. Lo msebenzi usuphelele futhi ukwazi lokho. Hayi akahamba. Ufaka, ufaka. Umsebenzi wenu. Hayi hamba, hamba. Hayi, sak. Kodwa ayikho ngempela lento. Yeah, alihambe leli vaka leli nobumnyama. Shit man. Yabona madoda mawuthi khona omunye oyivaka. Akavula avula isicabha phuma ahambe. Ziyakhala ngempela ke manje. Awuvumi ngoma la. Uphakamisa usefe. Uphakamisa usefe. Uphakamisa inombolo. Uphakamisa inombolo. Ubani obengaqhamla jive. Phakamisa usefe. We got a party next door, yeah. Nigga right along, yeah. You pull up in my party, nigga, better bring your hoe, yeah. You pull up in my party, nigga, better. Wena Ratha, usukwazi ukulala ngaphandle ungabi la ekhaya. Usulala abantu la ekhaya. Kwabani la ekhaya? Awutshele mina kwabani la ekhaya usuzizela khona mathani? Ngithi kwabani? Uyangizwa nengane ngiyakubuza manje ngithi kwabani la ekhaya? Hayibo ma, ngithi ngiyasho ukuthi benginabangani bami besiyofunda something. Angizange nje mina lokho kwabafana ngazi ukuthi ukuthathaphi. Unamanga Ratha, uphika amanga. Uphika amanga. Usho ukuthi ubani konamanga? Ubani namanga? Yilabantu abangitshela ukuthi uhamba ngalezi moto zokutshotshwa. Uhamba nabafana bemoto zokutshotshwa. Uzoqamba amanga la. Hayi ha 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 ha. Qamba amanga. Uyazi urubbish wengane wena. Hayi ma, yikho le Yey awu wele Ratha, usukhulelwe. Usukhulelwe Dr. Nini manje? Nkosikazi, ilabafana abancane laba badrive imoto zasemakuba ngazi indaba. Umfana ngathi ubephuza amazi adakwayo kakhulu. Engabe lo mntwana ubengamhluphi yini u-anti ngoba phela ngimshiye ekuseni ngazathi uphethwe umkhuhlane akekho right kodwa ngishiye ngimphuzisile umuthi. Shaya sobabili sinobafu kuzoshesha. Khuleka, khuleka. Shaya sikhulu sakho. Seyifana, seyifana. Wait, it's the kids next door. Yeah, ay ngiphuma kwaZulu ngiyabheja ngami umsonko yekhombo ukhala ngani masingene enkundleni bakhala ngathi impilo imnandi ushoda ngani buze uThoni ushoda ngani Ocean Drip bathi ukhala ngani yeah ukhala ngani ukhala ngani ukhala ngani ukhala ngani ukhala ngani Sasha umshini lo. Yo magazi, yo magazi manje. Saqeda nje ngale dilema lomuntu manje. Saqeda sa. Manje. Izwe lento engizwayo. Ingane lekhalazo. Uwo ongacheckanga. Hayibo. Umntwana lo. Mfethu hey baba, mfethu ukhipha lento mfethu usambe manje. Ngikhiphe kanjani? Ngikhiphe sambe Hayi, mfethu. yindaba wena ungamkhiphi. Mfethu ngeke ngiyaqaba mina ngeke ngikwazi ukukhipha umuntu mfethu la khipha lengane sambe mfethu. Yini Mina manje ngisazi ukuthi kumele ngenze njani. Lalela mina. Ungachecki ngani? Ungachecki ngani? Yini wethu umsebenzi wakho wena? Yabo masokhipha Khipha ingane, khipha ingane, khipha ingane. Khipha ingane, khipha ingane sambe. Haya sambe seyilahla ngendlela. Namakhade wona. Hawu uyabona-ke futhi. Yini futhi manje? Amaphoyisa. Hayi ngeke bafa, senze ngomsebenzi, asenze lo msebenzi udlule mfethu usheshe. Ntwana, siphume emotweni, ntwana. Asenze lo msebenzi. Siphume emotweni, ntwana. Hayi mina ngeke mina. Ubaba angikhulisanga ngale ndlela le. Ntwana, at least asibonele ubaba usikhipha. Asibonele ubaba usikhipha kule nkinga Ngeke sikhiphe, uzosikipha usikhiphe nini? Ngoba le moto kumele ihambe manje. Le moto kumele ihambe manje mina ngeke. Zalo ubeka isibhamu phansi. Bafana bakamsele banjiwe-ke manje niyokubolela ejele khathele yini gila mkhulu. Inkinga ziningi kushoda amakhombo kwimaki ngiyapitsha ngishoda ngokholo nomsobo ukhona inkinga ikhulu ntombi zolova zikhala ngomeja zifuna umendo zishoda ngami irephu siphendula isibhiya ngisho isilo sigcwele ngami kwitruvi yangibuye ngilala nakhona salale ngibhizi ngiphusha nekhono yami ngishoda ngephepha ya Kodwa qaphelani mfethu, mfethu ngisho ngikhuzile mfethu ngizothini kubaba mfethu. Ukhala ngani? Ukhala ngani? Ukhala ngani? Uhambo ngil.